Nkosi. Unjalo wena uNkulunkulu wethu, unjalo wena Simakade. Nyazi lwezulu lapho kuqhamuka khona bonke abantu bafuna ukukubona. La uqhamuka khona abantu bonke bayehla basuka emzini yabo. Bagcwale imigwaqo bafuna ukubona nje wena uNkulunkulu wabantu. Thina ke eNazaretha seneliswa ukubona nje isiqhoko, masibone nje isiqhoko kusuke sekwenele. Noma sibone nje umphetho wengubo yakhe lapha nyathela khona kusuke sekwenele. Kodwa umhlaba wonke njengoba ungakanjena Jehova noma ungaphuma uye eKhenani noma kusebusuku bayaphuma abantu bame entabeni bame emgwaqeni bafuna ukubona. Akuqali ke lo kwake kwenzeka uyifunde le ndaba. uLuka 19 iqala evesini. Wangena wadabula eJerikho. Wathi ngelinye ilanga omunye uThixo wayekhona ngaleso sikhathi owayebizwa ukuthiwa uJesu kulelizwe lela ehamba kulona wayengena ke dabula eJerikho. Kwakukhona umuntu. Kodwa kwase kuba khona umuntu Ogama lakhe uZakewu. Ogama lakhe lo muntu uZakewu. Isikhulu sabathelisi. Umuntu ke uhambe ufuna ke intela kubantu ebathelisa abantu. Isicebi. Wayecebile lo muntu ehambe ethelisa abantu mangabe ungenayo imali adle ngisho nempahla yakhe embala. Wayesenyama nambana nasemphakathini ngoba wayethi mayeqhamuka kuthiwa awu nasi lesi sikhulu sakwaSARS sesiqhamukile. Oza naye. Wafuna ukubona uJesu. Kodwa naye wafuna ukumbona lo Jesu okhulunywa ngaye njengoba abantu bonke befuna ukumbona uNkulunkulu esimlandela unyazi lwezulu noma ngabe yisebusuku noma ngabe yisekuseni noma ngabe liyana noma ngabe liyaduma bonke abantu bafuna ukubona unyazi. Ukuba ungubani? Akayikhona ukhetha inkosi ufuna ukuyobheka nje uthi ubani. Wahluleka ngenxa yabantu. Ngenxa yokuthi ke wayemfishanyana ke egcina lapha eqolo. Wehluleka ngesifuku sabantu esasikhona. Ukuba emfishane. Waye untondwana nje emfishanyana. Wagijimela phambili. Wayesebona ingqona agijima aqhubeka ephambili. Wakhwela emthini weSkhimora. Wathi mayesegibela emthini ke lo mthi lona weSkhimora. Wagibela emthini inokondisi lo ndawo. Umuthi weSkhimora lona agibela kuona. Ukuba ambone. Kwenzela ukuthi mayesedlula lapha uzobe sephakeme kakhulu nabantu bonke ebesiyambona. Lapha bezodlula ngakhona. Lapha bezodlula ngakhona uJesu yebo. uJesu sefikile kuleyo ndawo. Kodwa ke lathi maseqhamukile unyazi kuleyo ndawo alitshenwanga umuntu ukuthi khona umuntu ophezulu esihlahleni. Wabheka phezulu. Wavele wabheka phezulu. Wambona. Wayesiyambona. Wathi kuye. Wayesemmemeza. Zakewu. Wathi Zakewu. Yehla shesha wehle. Shesha wehlele phansi. Ngokuba namhlanje nje yakuhlala endlini yakho. Ngizawungena endlini yakho. Washesha wehla. Wasiyashesha ke noZakewu wayesehla. Wamamukela ngokujabula. Wayesemamukela emukela inkosi yomsa ngokujabula. 7 Sebebonile. Abantu ke laba esamba nabo ke sebeyibonile yonke le ndaba enjengalena. Bakhona bonke. Bahloma bonke abantu behlokonyiswa ukuthi hawu lo muntu lona hambe eqoqa into zabantu emzini yabantu uJesu uyongena emzini wakhe. Yemani lo muntu wena uyena umuntu ongalunganga ngaphezu kwabo bonke abantu. Yebo. Bethini? Uyakungenisa kumuntu oyisoni. Ngiyabonga baba inkosi ikubusise. Hawu uyokungenisa kumuntu oyisoni abantu babebona abantu abanye abonayo. Njengoba silapha nje na eNazaretha encwele kunabantu ababona abanye abantu abonayo. Bona kodwa bayiboni. Uma ngabe sengahletha uShembe nje na wena sibanibani phatha inkonzo bayebabaza. Hawu uShembe yamnika inkonzo. Umnika kanjani inkonzo? Hawu
njengoba ngilapha Nkosi yamakhosi ngumkhongi ngizokhonga. Umkhongi ke ube umuntu osuke ethunyiwe ukuthi enze umsebenzi kahle egcineni wosuku azagcine esekhishile ukuthi akawulanda umthimba. Kodwa mayiwenze kahle wonke umsebenzi kusukela eqaleni kuze uyofika egcineni uye bese ekonyeliswa ngokuthi abese ehlatshiswa abese echonywa ke inyongo lapha ke kuye esifubeni umkhongi kuthiwe uyacolwa. Ngiyacela nyazizulu njengoba ngiguqela lapha phambi kobuso bakho uNkulunkulu wabantu ukuthi nje mangabe ngumkhongi angicela yona inyongo. Ngicela ukucolwa nje ngento eyodwa kuphela ngesibusiso. Ngoba isibusiso singaphekwe into zonke ezikhona emhlabeni. Isibusiso ungena naso ethuneni. Isibusiso uphuma naso ethuneni. Isibusiso ungena naso esigodini sosizi. Uphume naso esigodini sosizi. Isibusiso siyinto yonke ekhona umuntu angayicabanga emhlabeni. Amen. Incwadi yeSambulo 2:2. Sambulo 2 uzoqala evesini lesibili uya kwelesihlanu. Lesi sihlahla ke sesikhimora. Ungaqala uyifunde. Lesi sihlahla masichaza ukuthiwa isesikhimora. Asisazi ke isihlahla sesikhimora thina lapha sazi isihlahla zamagano. Kodwa ngizokhuluma ke ngalezo izihlahla zamagano. Okuthiwa lozake wakehle kuzo. Mina ngifuna ukukhuluma ngalesi sihlahla esigitshelwe uwe. Namhlanje ukuthi uyabona ukuthi ugibele esihlahleni somona. Lesi sihlahla nje nophekwaso esomona igama laso. Sinezithelo zomona. Lesi sihlahla ogibele kusona esobuxoki. Sinezithelo futhi zobuxoki. Lesi sihlahla ogibele kusona esamanga. Sinezithelo zamanga. Lesi sihlahla ogibele kusona esenzondo. Sinezithelo zenzondo. Okuphekwa konke njengoba uphezulu esihlahleni nje uyibona usuphakeme kakhulu. Phakeme kakhulu ngendlela eyisimangaliso. Kuyenzeka lapha ekhaya umuntu afike ngendlela ethize ehlukile noma ngendlela ake ngichaze nje kunendlela uNkulunkulu abiza ngazo abantu ebabizela emngcweleni bakhe zehlukene kakhulu. Abanye abantu bavele bakhule nje belandela abazali babo. Abanye namhlanje lokhu nje babelapha ethempelini njena abakamboni uShembe ukuthi uNkulunkulu ngoba beze nje belandela abazali namanje uNkulunkulu kaShembe abakaboni. Abanye kodwa njengoba belapha enkonzweni njena balethwe izinto eziphathekayo ezitholakala enkonzweni. Khona umuntu oze lapha ngoba wacela imoto engelona eNazaretha wasiyayithola wayesetha ngilandele. Mhla isiginqikelele imoto lena uzophelelwa ukukholwa. Ngoba ayisekho enye imoto ezoyithola. Ngoba ukholwa yena ngeinto eziphathekayo eziphathwa ngezandla. Khona umuntu lapha weza lapha ngoba esehambe umhlaba wonke efuna umntwana engamtholi. Kodwa wathi mayisefike lapha phambi kwaNkulunkulu omhle wasebuhleni wacela umntwana wasiyamthola. Waphinde welanywa ngomunye waphinde walanywa ngomunye. Mangahle kwenzeka ingozi bahambe bonke labo bantwana engozini angaphelelwa ukukholwa. Ngoba into ayikholelwayo isiphelile uyayibona ngamehlo. Bese wakhona abanye abantu abeze lapha ngothando lemgidi. Imvamisa yabo abaswabathi ngisho nokusabatha. Baye bevamise ukufika ekseni ngelanga lomgidi. Baye bebuze nokwabanye ukuthi ubaba umemezile ukuthi umgidi kusasa. Maye ngememezanga futhi abayihluphi. Ba inkonzo yabo isemgidini mangabe uShembe ngahlavala imgidi kobe sekuphelile futhi ukukholwa kwabo. Abanye abantu futhi ziningi indlela zokukholwa iningi kakhulu. Abanye abantu balethwe imindeni yabo. Kodwa njengoba belethwe imindeni yabo njena babekelwe isikhathi bakalelwe isikhathi secontract. Uma ngabe uNkulunkulu akha isivumelwano nomndeni womuntu ukuthi
njoba usosibonile thina boShembe lapha emazulwini usofuna ukuthi uphindele emhlabeni uyolanda ingane noma umzukulu wakho noma izulwane sakho ukuthi sokholelwa ufuna sikhola iminyaka emingaka bese kwakhiwa isivumelwano yena noShembe bese ukuthi umndeni wakubo cha noma nje inkosi yamakhosi engakhola iminyaka e10 khona abantu abezela ukuzokhola iminyaka e10 emva kwalokho bese beyahlubuka so phela icontract expire contract icontract yona ephelile ayikho into angayenza futhi ngeke ayivuselele ngoba vele iyayivele iapplyelwe abase abalele bambonile yena ukuthi njengoba ekhona njena noma bengayivuselela kodwa akayenzi lutho noma esekholwa akenzi lutho ngoba ufika lapha enkozeni bese ejoin amanye amaclub abesihamba nabanye abantu oza nayo uyifundi isambulo 2:2 ngiyazi imisebenzi yakho nokukhuthazela kwakho mina Jehova ngiyayazi imisebenzi yakho nokukhuthazela kwakho nokubekezela kwakho usanda kukholwa ngiyakwazi ukuthi ubekezela kanjani nokuthi ungevumele ababi nokuthi ngeke uzubavumela ababi ubahlolile abashoyo bathi bangabapostoli ubahlolile bonke abashoyo ukuthi bangabapostoli kepha bengesibo kodwa bengesibo ubafumene beqamba amanga wabafumana beqamba amanga unokubekezela ngikubonile futhi ukuthi unokubekezela ukukhuthazela ngegama lami nasebandleni lelokulona ubukhothazela ngendlela esimangaliso ngegama lami umemeza zonke izinto ukuthi akunikelwe ukhuthaza abantu akunikelwe umnikelo wenkosi awukhathalanga kepha ngikusola ngokuba kodwa sengiyakusola ngokuba uyekile uthando lwakho lokuqala indaba enkulu lapho nje khona lento oyiyekile uyeke uthando lwakho lokuqala okade ungithanda ngalo uyeke uthando lwakho lokuqala okade ungithanda ngalo uqhubeke futhi ngakho khumbula lapho uwekhona ngakho ke khumbula lapho uwekhona beke isithupha ke khumbula lapho uwekhona uwephi lapho uwekhona ngelinye ilanga enye insizwa yangapha eGoli yayithanda kakhulu umgidi mayithanda kakhulu umgidi kulo leli bandla lamaNazaretha seziyahlangana ke insizwa zithi hayi bafana kufuneka sehle siye ezantsi eGBC ke lensizwa mina nginenkinga belungu banginqabele ukuthi ngithathe iweekend off kule weekend lena okuvalwa ngayo umhlangano nje bakugidwa nje njengoba benginqabele nje belungu manje nizohamba nodwa bafana niyezantsi zithi lezi ezinye insizwa yebo uzohamba sodwa no friend gidi impela njena noma ngekho yebo sofike sigide noma ungekho uthi ya awukho lo mgidi lo mangekho wazi ukuthi usemkhulu usesihlahleni ugibele phezulu esihlahleni usemkhulu wazi umgidi ukuthi into enjani lo mgidi lona amaNazaretha oyingcwele umgidi kaShembe kuphela wehla noShembe emazulwini weza nawe emhlabeni uyena wazi ukuthi mhle mawunjani mubi mawunjani uyena wazi ukuthi ugidwa kanjani kodwa kungenzeka mhlawumbe sokunabantu noma kunomuntu noma kunabantu ababona ukuthi sebazi kakhulu ngisho kunabanye babona ukuthi mabehamba abanye bebakhona futhi ababonayo nje ukuthi uma ngahle bengabi khona kuleli bandla ngeke kwenzeke lutho hayi bafana ngeke bafana singekho thina ngeke kulunge lutho hawu ngeke kulunge lutho ingane uShembe uzobe sekhona uShembe uzobe sekhona obumnikazi webandla hayi bafana hayi ngeke kulunge lutho masingekho thina zehla lezi insizwa zehle eGoli sibheke ezantsi eGBC la ngibabaza indaba kaShembe eManazaretha kanti njengoba ekhuluma nje uShembe ukhona umlalele lase lashaya yeSabatha kwasekuyalalwa uselele emsebenzini
inhliziyo yakhe ayikho lapha emsebenzini isezantsi egibisila wahwalala walalwa ngeSabatha kuzosakube isonto lokho efone njalo senivunulile na yebo sesivunulile hayi ke hambani bafana hambani nensimini hayi kodwa kube ngikhona wazi ukuthi indaba igcwele makukhona yena khona abantu abazothi indaba kuleli bandla igcwala mangabe kukhona bona uma bengekho bona futhi kayigcwali futhi ayisoze yagcwala wayesefika uShembe ngesibonakaliso efika kule nsizwa mayefika yabona isilele ebusuku ibona ngathi isisezantsi egibisila isifikile lapho kukhonzwa khona ibona sokuyisonto iyaphupha yeSabatha kuzosabe isonto iyaphupha ngoba lento ikuye enhlizweni ngaphakathi ukuthi ngeke kulunge lutho ithe izwa zaseyikhala ngempela igubhu zakhala imbomu uthe ibona mayigudla ngapha kwethempeli ke esandleni sonxele egibisila ke kunomfulo omkhulu kuthiwa icuphu uqala lwamfula lwana uvuleka amakhabetha avule konke khona enye indaba ekuvuleka nje avule konke manje asevuleke onke abasegibisila nje uma uqhamuka ngapha ke icuphu uthi mayithi uyabheka ubona imboma ziphumile sesizizithupha seyiphumela ngaphandle ziyagida ziyiphakamisa izandla zigida nje bakhala lezi zigubhu nalezi imbomu ziyagida uthi ngase ngiyibuka lezi imboma ngayibuka lezi imboma zagida lezi imboma uthi ngase ngizwa izwi uma ngilizwa lelizwi ngezwe sengathi lenyanga ezulu lathi lalela wena mfana thina bo Shembe ke sikhonzwa ngisho naye izimboma noma ungebe khona wena imboma lezi ezihlala emanzini izomkhonza uShembe ayikho into engeke imkhonza uShembe ngoba seziyamazi ukuthi uThixo amen usuku wagibela isihlahla uthi mayefika lapha na uJesu uthi ke hey weza ke ushesha wehle lapha emthini angazi ke Nkosi yamakhosi njengoba ngizokhonga nje nomthimba mhlawumbe kungenzeka uma uNkulunkulu ethandile umthimba ugcina uphumile wayewofika ezweni lapha engikhongela khona ma uJehova ethandile ngiyacela uNkulunkulu wabantu ukuthi abantwana bonke abakhona ngaphakathi kwalowo muzi lowo behle ezihlahleni abayigibela uqala umfundisi wakhona lo noguqile ehle esihlahleni maku ukuthi khona isihlahla agibele kusona akasheshe ehle esihlahleni maye sesihlahleni samanga kehle esihlahleni samanga maye sesihlahleni sobuxoki akehle kwesobuxoki uma ngabe kungenzeka ukuthi usesihlahleni mhlawumbe sempakamo uphakeme kakhulu akehle esihlahleni ahlele ngezantsi ngoba uShembe kuphela ufuneka phakame uye kuphela ufuneka phakame akekho umuntu ufuneka phakame ulona phambi kwethu kuphela umdala weinsuku asinciphe Nkosi yamakhosi asinciphe ukhule wena ngekhathi zonke futhi asingabi nalo ulwazi nendaba yakho ngoba indaba yakho kaziwa umuntu eyakho wedwa wavela naye ezulwini wena wazi ukuthi yaqala kanjani wena wazi ukuthi kuphi wena wazi ukuthi thina ke sihamba kanjani ngelinye ilanga kwakukhona izilwane ezimbili lezi zilwane ezimbili esinye kwakuyinyoka esinye kuyimfene lezi zilwane ke seyisondele eduzane nomgwaqo khona ke indawo noma ngeke ngisho kuphi oneqi ukhona kodwa kuhanjwa khona phakathi ngeemoto sezakhuluma lezi zilwane ithi ke inyoka ke hey wemfene uyawubona emgwaqo ukuthi mkhulu kangakanani futhi ilanga libalele liyashisa ngicela ungisize ungibelethe ngicela ungisize ungibelethe incwadi yabaseRoma 7 uzoyiqala uyifunda evesini le 17 kuya kwelika 20 incwadi
Romans 7:17-20. Ngicela ukuthi ungibelethe bese uwela nami lo mgwaqo siwelele ngaphesheya. Ngoba ngizothi ngiyazama ukuwela lapha ngishibilike lapha etiyeleni netiyela lishisa. Ngicela ukuthi ungisize kakhulu ngendlela eyisimangaliso. Ithi ke imfene ke hawu ngisiza wena. Uzokusiza kanjani mina wena? Ngoba uyazazi nje ukuthi unjani. Angikwazi ukukusiza. Angikwazi ukukusiza ngoba uyazazi ukuthi udaleke kanjani. Udaleka wakho kubi ngendlela eyisimangaliso. Xoza naye. Akusimina okwenzayo. Akusimina okwenzayo. Ukona ukuhlala kimi. Kodwa ukona okuhlala kimi. Ngiyazi akuhlali okulungileyo kimi. Ngiyazazi ke mina ukuthi akuhlali okulungileyo kimi. Ngisho enyameni yami. Ngisho enyameni yami kakuhlali. Ukhona kimi ukuthanda. Ukhona kodwa kimi ukuthanda, ngiyathanda. Kepha ukwenza okulungileyo angikufumani. Kodwa mangizama ngayo indlela ethi ngenze okulungileyo angikwazi ukwenza. Ngifana nomuntu onohlanga. Okulungileyo engikuthandayo. Lokho okulungileyo engikuthandayo angikwenzi. Kepha okubi engingakuthandiyo. Kepha ukubi lokho engakuthandiyo ngiyakwenza. ikhona kanye engikwenzayo. Ngiyabonga baba. Awuyibambe kanjani? Ithi imfene ke cha ngoba uyangethembisa ukuthi namhlanje ushintshile. Inyoka ke isilwane esiyesebuze kwesinye isikhathi. Mase ebuza sesishiye umzimba waso wonke, siushiye wonke ishell yomzimba so siushiye sisiqale phansi ngathi sizalwe kabusha. Bese uyasala umzimba waso. Mhlawumbe mawufika khona ungafika ubone ukuthi cha lenyoka ngoba isiyintsha manje ungcole benakho ayisenakho ngoba umzimba wayo wonke usele lapha. Ithi imfene woza ngikubelethe. Woza ngikubelethe mngani wami. Nangempela ke usiyahamba ke oyenyoka ke uyagibela emfeneni ke uyambeletha ke bayama onqenqemeni lomgwaqo bayaqalaza ngapha nangapha bayaqalaza zikho imoto bese ke igabadula ke umthakathi wendaba igabadula ithi gabadu ifike ngaphesheya. Mayifika ngaphesheya imfene bese ishaya. Qit. Inyoka njalo bese ishaya imfene. Hawu. Ithi imfene hawu. Wenzani manje nyoka? Ingane sivumelane nawe. Ukuthi ngizokuthatha ngekungenzela. Ithi ke nyoka kuchabo. Nami ngiyathanda ukwenza okuhle. Ngiwathi uyifunda. Yini ungayiphinde le ndaba? Yini ungayiphinde le ndaba? Njengoba ngikhona nje ngiyathanda ukwenza okuhle. Kodwa manje kunento kimi ngaphakathi ayivumi. Okulungileyo engikuthandayo. Okulungileyo engikuthandayo angikwenzi. Kepha okubi engingakuthandiyo. Kepha okubi engingakuthandiyo ngiyakwenza. ikhona kanye lokho engikwenzayo. Kepha uma ngikwenza lokhu. Kepha uma ngikwenza lokhu engingakuthandiyo akusimina okwenzayo. Akumina engikwenzayo. Ukona ukuhlala kimi. Kodwa ikhona ukona ukuhlala kimi. Ngiyabonga baba Nkosi ibuse. Kodwa kukhona ukona lokho ukuhlala kimi. Ukona ukuhlala kimi. Angizenzi mina. Kodwa ngiyengibona sewenzakele. Akukho ke ngiyengibona nje nasewenzakele. Akumina. Ithi iyaxolisa ke nyoka. Ithi ngixolela mngani wami ngixolela impela ishe emfeneni. Akumina. Kodwa yilento ehlezi kimi ngaphakathi. Kubiza ukuthi ugibele siphi isihlahla. Isona siphi lesi sihlahla usigibele. Uma usigibele lesi sihlahla yini ungehli. So kuyisithuba sokuthi manje yehla masinyane wehlele ngezansi. Isaiah 55:6 to 9. Isaiah 55:6 to 9. Yehla wehlele ngezansi.
Isaiah 55 verse 6 kuya ku9. Lapho sobabeza abanye mawo angibize nami lapho sobabeza abanye mawo angibize nami ngiyathanda ungene phakame mawo angibize nami Nkosi yasekuphakameni ibize nami lapho ubabiza abanye mawo angibize nami lo nkulunkulu esiphambi kwakhe eManazaretha unyazi lwezulu. uNkulunkulu lapha ngamehlo. Ngelinye ilanga ngithatha inkosazana ngihamba nayo kuvuleka nje amakhabethe. Ngiya naye eGibisila ndiba ngithi kuvuleka amakhabethe eseGibisila nje kuvuleka amakhabethe onke. Oh sengileqile lelinye ikhabethe bevulekile. Elenyanga yezulu ake ngiqale lapha. Uma ngabe silapha neGibisila eManazaretha kubonakala intombazane singene phakathi equphu. Nansi la phakathi equphu intombazane kugijinywa kumenyezwe. Hayibona intombazane phakathi equphu kugijima abefundisi. Baye endlini yenyanga yezulu. Uma bengena befundise enyangeni yezulu bafica ihlezi kule ndlu endala ke niyayibona le ndlu endala. Bakhona abantu enkonzweni. Ngibenze into. Oh. Bathi baba nayo intombazane singene phakathi emanzini nansi phakathi. Ivelethi yena khona umuntu oyibizayo uthi uzoyibhabhadisa ithi ke yona mayikhuluma ke ithi imenyezwa uPombela. Ukuthi azobhabhadiswa phakathi eCuphu. Ungalezinde ke njobe ehlezi njena ke lapha phambi kwakhe kuneduku elimhlophe wayesevele libambe licaphune lithi caphu iduku elimhlophe wathi sengiyibambile abahamba abantu bayoyikhipha bangena abafana bayoyikhipha kwangena insizwe ezimbili kwangena enye insizwe yakwaMthethwa nenye insizwe yakwaNtombela bangena phakathi bahamba bafike bayikhipha yabuya angikho lapha ngikule ndaba ke uma ngifika lapha neCuphu ngihamba nengane lengane le ngikhuluma ngonyazi ke eManazaretha lengane njengoba ngihamba nawo njena sifika ke siyalala masilala ke ngoba lengane kwakusanda kuqala lento ekuthiwa yiSatanism. Unyazi lo uNkulunkulu eManazaretha. Amen. Hawe inkinga le uqobo lwenkinga le indaba yeSatanism lesikhathi iqala ke kwakudideke bonke abantu wenzakalana emhlabeni nanokuba isithulile njena ibanjwe unyazi angazi noma abantu bayazi njengoba iSatanism ithulile nje ibanjwe uShembe yena lona sesihlalweni akekho omunye oyibambile. Uma ngabe silapha ke sakhe idokodo ke masakele idokodo maqedane bese ngiyavala ngemoto lapha ukuthi ingaphumi ngoba ivele iphume ukuthi ayiphumi ibaleke lengane. Nkosazana leminyaka lapha ko 16 ukuthi ayiphumi ibaleke kuze kuseke ngeSabatha ke ingene inkonzo yasekuseni ke lokhu igadiwe ke lokhu igadiwe abanye abantu abasonto igadwe lenkosazana ingene inkonzo yasemini iphele lawo yensuku ayoshintsha afake ingubo yokuthetha amacala bese yabuya bese ngiya enkosini nantsha njengalapha nalenkosazana iguqe lapha ngiye enkosini baba Nkosi yamakhosi ngikhuluma ngoNkulunkulu yena lo phambi kwethu umdali wezulu nomhlaba
uNkulunkulu wesihlanu wokuqala. Angazi noma uyangizwa ndindini. uNkulunkulu wesihlanu kodwa wokuqala. uNkulunkulu wesihlanu kodwa wokuqala. Ngoba uye lona owadala zonke izinto, uyayena uqobo lwakhe, ubhombele uqobo lwakhe, uye lo hlezi lapha. Amen. Ngithe mangifika lapha ngolwesithathu, vele vuleka amakhala. Uma ngithi ngiyafika lapha ngolwesithathu, ngifica insizwa lapha namakhosi ondaba ezitha nansi enye inkosi engibuka namakhosi zangapha ngenhla. Kuthiwa umngenhla. Uma ziza lapha ziphethe izithombe ezinkulu kakhulu, zize abanye abagcotshwa bamnandi bayimvacamvaca. Hawu bavele basuke bonke phela bonke basuka namakhosi akhona kwasuka basebejoyina nawo amanye amakhosi ke beza lapha uNkulunkulu bazobika indaba ebekhulunywa uJehova nje bathi sisentabazwe nje kuzo lezi inyanga nje bathi sentabazwe ngoSeptember. Bankosi yamakhosi buka umuzi sesiwakhile labo round okhuluma sezimele izindlu nje uNkulunkulu wathi khuluma ngoSeptember zimele bazosho njalo zimile nazi sebezolanda manje izwi ukuthi njengamanje ke senze njani ngoba lapha ekhaya yonke into idlule ezwini ayikho into zenzela wona kuleli ekhaya. Ngikhumbula ngelinye ilanga ngesikhathi senyanga yezulu kwakunabanye abagcotshwa ababekhona etafuleni abasebazi ukuthi njena ngo1 inkonzi yangena ngo9 inkonzi yangena lapha ekhaya ngisho itafula kwendlala lapha ekhaya kuyakhonzelwa. Nangu umdlulu uyazi kwendlala kuyakhonzelwa. Awungeke vele usuku uyongena endlini udumela itafula ndumela isalo nizethembeni ayenziwa leyo nto lapha ekhaya. Kukhonzelwa into nento lapha ekhaya. Zihamba lezi insizwa ziyalaphana kungalezinde ayilingananga nabasemhlabeni ezawo zinde zaye zashaya ugwini nomhlaba zithi ke inkosi yamakhosi sibona ukuthi sekuyisikhathi sokuthi siyokwendlala. Sizokhonza ukuthi siyokwendlala. Ibisibheka iwashi inkosi yezulu nomhlaba ibuke iwashi ithi awu ngicabanga ukuthi izoba khona inkonzi yasemini. Libalele nje thesaka. Libalele nje thesaka. Ngicabanga ukuthi izoba khona inkonzi yasemini. Njengoba izulu lina kangaka nje. Bavele babukaneke. Hawu. Uthini ubaba? Njengoba izulu libalele kanjena nje. Hayi bazindele impela bayafuna ukuthi impela na kanjani bazokwenza. Ithina isithe akeze. Weza ngoba sithe akeze. Ngenzeka ubaba uya nje lapha uthi uya nje lapha kufanele angafanele aye khona ngoba kusho mina ngoba ngimkhulu ngithi akaye. Mhlawumbe ngibona ukuthi sengimkhulu. Mhlawumbe isihlahla engigibele kusona. Singenza ngiphakame. Yini nginehli phona namhlanje? Ngibona ukuthi namhlanje ilanga lokuthi kufanele ngehle. Ngidedele uShembe kube uyena owenza umsebenzi wakhe. Ngidedele uShembe bebe. Uma ngabe ngiyibika le nkosazana eGibisila ke Nkosi yamakhosi ngiyibika onyazini nenkosazana lapha evele ibizwe amazwi aqhamuke emoyeni singabazi aqhamukaphi engathi isatanism ngene lo moya wesatanism athi ke ubaba ke iphi ngithi baba nansana lapha athi ithathe ivele ngapha ngiyibone. Hey angiyazi indaba kaShembe futhi akekho umuntu wazi indaba kaShembe. Bese ke ngiyiveza inkosazana ivela ngapha uyanikelisa abese phenduka nje ibheka mayise ibhekile athi ke inkosi ikubusise hambani. Hawu sophelele njalo yaphila ngalelo la uShembe lona usebenza ngamehlo lo Shembe sinaye namhlanje usebenza ngamehlo uyinkinga kaShembe usebenza ngamehlo. Izolo ke kwathiwa uthe ngelinye ilanga inkosi ithi yavalelisa eJudea izolo ngithi inkosi yembethe umzimba wesibili mayivalelisa eJudea ibuya iza lapha ephakameni isuka nje neJudea zase iqala ikhalelwane kubantu bazakhala zathi zizu Shembe eseJudea ethi njena kulunga imoto zibe qala zithi uShembe uyisimangaliso uyinkinga indlela esimangaliso. Nalapha nemlazi wenze njalo ngomnyaka ubebizwe ukuthi akayongena eMangosuthu khona indaba ekuthiwa iseMangosuthu esikhungweni semfundo ephakeme uma ngabe esesondela uShembe engakafiki nasesangweni kunengane engasukuma engahambi
singale phansi kwama-ground ke ngale ekugcineni koma ngosuthu ngale yathi ingane ukuthi angisukumi kanti sekufika umoya wonyazi maliphuma njalo emhleni ivele lijikijele umoya uhambe phambili ufika umoya phambili ufika ulungise zonke ezinye izinto uyilungise hayi kulokho ngike ngaxoxa lezi ingane khona lezi ingane engizalayo ke masi laphana behamba phansi ke amakhosazana lana masi laphana engonweni bese ngisuka ngedlula ke ngiya phambili mangabe sengifike ehomisi mazifika ehomisi lezi ingane zithi baba ngithi mina hayi engeke uShembe uNkulunkulu ngishunyayezwa zingane amakhosazana lokho unyade funda u10 ugrade 12 onyaka odlula ngithi mina yini kwenze njani na zithi kanti uShembe into engathiwana emhlabeni ngithi mina yini wenze njani uthi uShembe njengoba kusho zona njengoba uShembe suka lapha engonweni njena kuvele kwathi bizi kanye angazi abantu bazwile kwase kusuka isikhwishishana isithe khwishikhishu maqedani lavela amboza wathi mbo kwase kushaya umoya kwase kushaya umoya kade libalelele njani la kade libalelele njani engonweni angifuni ukuyikhuluma indaba yakho libalelele lesabela kodwa zithi zavele zabona usuka isikhwishikhishi maqedani lesevele limboza uShembe uNkulunkulu impela funda Isaiah 55:6 Unani uJehova esenokutholwa benganjani manazaretha ingcwele mangahle sifuna unyazi lula lapha phambi kwethu sengawazi ukuthi silithole ngoba kungenzeka uba lusengasinikeza ithuba lokuthi sehle esihlahleni sempakamo sehle esihlahleni sobuxoki sehle esihlahleni somona sehle esihlahleni samanga sehle esihlahleni sokubophela abanye abantu ugibe masingase simfune sephambi kwethu abanye abantu bahlupheka phandle lapha ngoba bathandaza uNkulunkulu okude nabo abangamboniyo thina sinoNkulunkulu esihlala naye nangu phambi kwethu masinenkinga asithandazi siyambikela cha asicimezi kasithandazi sivele sibike inkinga yethu abese iyalungiswa ngaso leso sikhathi oza nayo mbizeni eseseduze asimbize lo Jehova eseseduze omubi ngoba khona isikhathi lapho esizomemeza khona engasasabeli yebo omubi makayishiye indlela yakhe yebo nongalungile imicabango yakhe makabuyele kuJehova nongalungile imicabango yakhe makabuyele kuJehova naye uyakuba nomusa kuyena naye uyoba nomusa kuyena nakuThixo wethu ngokuba uyakuyekela ngokukhulu yebo verse 8 yebo ngokuba imicabango yami usho uJehova ke uthi ngoba imicabango yami kusho yena nje lohlezi esalweni ayifani nemicabango yenu nina bantu yebo oza nayo nezami izindlela akusizo ezenu azifani nendlela zenu kusho unyazi qhubeka verse 9 ngokuba njengamazulu ephezu komhlaba ngokuba njengoba izulu liphezulu le umhlaba uphansi njalo ezami izindlela ziphezu kwezenu ngiyabonga baba inkosi ibusise hey kaShembe indlela ziphezulu ngendlela yesimangaliso ngaphezulu kwezethu amen njalo ezami izindlela nami imicabango ingaphezulu kweyenu eyeni phansi lapha eyami ihamba phezulu lithi inyanga yezulu ngelinye ilanga lithi amanazaretha asele emva ngeminyaka e10 angeke sifanisa noShembe amanazaretha akuyena umuntu lona njengoba silapha njena kabuki lapha yena ubuka kwenye indawo ubuka eminyakeni ewu30 ezayo ngakho imicabango yakhe ayisoze yafana nemicabango yethu imicabango yethu ayisoze yafana nemicabango yakhe ngicela ukubabaza Jeremiah 30:7
Ngicela ukubabaza Nkosi yamakhosi njengoba ngilapha nje. Ngicelile Nkosi yamakhosi njengoba ngesithunywa. Ngithunywe ukuba Jeremiah 30 verse 7. Ngize lapha uzokhonga umthimba. Ngicelile Nkosi yamakhosi ukuthi uma ngabe kungenzeka kuba kuhle konke egcineni kosuku ngigcine ngisithola noma isibusiso. Ngoba le ndaba lena esize ngawo lapha inkulu kakhulu ngendlela esimangaliso ngeke ngathi mangiyicabanga ngathi lo Jehova phambi kwethu uthe ngaloya nyaka eseJudiya wakhuluma ngendaba yaseTehesi ngangikhona ngathula anganganaka kahle. Uyaphinda futhi nebevala umhlangano kaJanuary futhi uphinde ukhuluma ngeTehesi. Ngaqala ngagula lokhu ngagula kusukela kuvala umhlangano manezathe encane. Ngaqala manje ngagula ngathi Shembe kanti kwenzakalani? Yini enzeke emhlabeni ngoba manje angisazi ukuthi kufanele ngenze njani. Angazi noma uNkulunkulu futhi angikhulume lapha le ndaba angazi ukuthi uNkulunkulu engenza kanjani. Enze umusa ukuthi lapha nje bakuthiwa iSeTehesi nje ngapha eceleni kwakhona ama hostela akwaloliwe akwa Transnet. Nale ndawo lena afikela kuyona ke njoba kade eshumvangele ekseni indawo yakwaloliwe. Kodwa labo bantu bakwaloliwe ngoba bayisebenzisa basawakhanga ngamanye ama hostela sebeyinikeza umasipala ukuthi akayibhasobhe igcine isiyipaki. Angazi ngenza kanjani ukuthi uNkulunkulu omhle unyazi lezulu uma ngabe sisukuma nje mayiqeda nje na umsebenzi wonke bese siyilandela le ndaba yakhona egcineni kosuku igcine ibuyile ibiza unyazi la ndawo ngoba vele ngeke bese ayisebenzisa abakwaloliwe ngeke bese wakha amanye ama hostela. Nikhona manazela igcine ibeke yethu le ndawo ngokusemthethweni kubeke kaShembe unyazi ngoba njengoba eyithathe wayibeka lapha phezulu eba number 1 kuyi priority list yakhe. Uyatanda awifunde ungayiqedi ivesi awulifunde uhambe kahle kancane. Yebo. Awu ithi le ndaba ke awu lukhulu lolu suku engizolikhongela alukho olungangalo. Ngiyabonga baba Nkosi ngibusisa alukho olungangalo. Awumina ngilenzela balikhulu kodwa uJehova uqobo lwakhe ulwenzela balikhulu kade lenza lapha sivala umhlangano lapha ngenhla. Awu lukhulu lolu suku ngoba mina ngumuntu wasemhlabeni kangazi lungakanani kodwa yena uselibonile ukhuluma ngalo yonke indawo manje angizazi noma ngifanele nokukhonga into yasezulwini enkulu kangaka ngoba ngiyazazi ukuthi ngumuntu wasemhlabeni ngiyisoni ngiyona ngemzuzu nangeyikhathi kodwa le ndaba lena inkulu ngendlela esimangaliso. Shembe uNkulunkulu wethu siyacela uNkulunkulu onamandla onke somnganisi ukuthi usikhumbule uma ufika lapha na abantu bakho makwenze ukuthi ugcine uvumile ukuthi uyafika makukhona abantu bakho abagulayo baphile.
Mawukhona abantu bakho abagula emoyeni baphile. Makukhona abagula enyameni baphile. Bese kuthi abadinga ivangeli abashunyezwe ivangeli ngokuthi bakubone nje Shembe. Ngeke ngaphupha maNazaretha engcwele ngiphupha nje nangiphupha nje. Umfundisi uhlala ukuphuphe. Mangiphupha ngilapha nethi lonke lesonto ngilapha siyasebenza silungiselela umdala wethu njengoba eza nje. Sengihlala ngezantsi umsebenzi kaShembe mningi. Ngiphupha ngiyabuka lapha ngibuka ngaphesheya komgwaqo kunendawo enkulu ngana ngaphesheya komgwaqo nje umgwaqo emibili njena freeway kunendawo nangaphesheya. Ngiyayibona le ndawo lena inkulu kakhulu. Ngisho nemgidi ngawelela ngaphesheya. Mangahle wenze nje uNkulunkulu kanti ngempela sigcine sitholile le ndawo. Ngenzeka nje sigcine silitholile neSabatha noma elilodwa. Sigcine simbongeni uJehova maNazaretha khona lapha. Bese kuthi uShembe bangibone bonke abantu. Ngoba bazophumela ngaphandle. Njoba behlale baphuma maqadane bakhe umkhanga ngaphesheya. Kuba la indaba omgwaqo ngoba umgwaqo vele siye kuhulumeni njena simtshena vale ngapha ngendla. Izonke imoto ejiye kwajina. Abantu bahlale bazabawushaya ngaphesheya. Bahlale lapha ngaphesheya bazenza uzakewu. Njengoba belapha ngaphesheya nje bafuna ukubona uShembe kuphela bafuna ukubona lutho olunye. Bafuna ukubona uShembe kuphela ngoba uma isefikile ufika nephunga lakhe limnandi lokuphilisa bonke abantu. uNkulunkulu oyingcwele Shembe nyazi bezulu sicela ukuthi uma usufikile ufike nomoya wakho ukuthi abantu bonke baphile. Ngiyabonga uNkulunkulu onamandla onke. Ngiyabonga somnganisi. Ngiyabonga ungipha amadolo ukuba ngiguqe. Nezwi ngizwe sengathi seliyabuya kanti bengizwa ukuthi nginomkhuhlane nje ngicela uhlatshelelo nje bengizwa ukuthi no izwi lami lizovele lingishiye ngingakaqedi ukuguqa. Ngiyabonga wena omdala weinsuku chibe lihle logezizwe nozethu Baba.